What is the problem between you and your mom? Yini nixabanisa nomamakho? Hey, mfundisi ngoba iqiniso angeke ngazi ngoba yimi oqala then kunodadewethu ongilandele emuva. Kodwa nje kimi nomama akukho ukuzwana. Akukho ukuzwana. Cha, ngathi nenhliziyo ibophile ngoba angisebenzi, ngiyawathola lawo ma-piece job, kodwa imali mayikhona iyakhulunyelwa. Ibe nginazi izingane eziwu2 ekumele Ufika ngathi ngiyigade. wena ufavor lo omunye more than wena. Because izinto eziningi vele uzenzela yena. Uzenze wena akuncediswa ngani? Cha, ngaluthi ibe ngingimubi ke emphakathini. Umube emphakathini. Even umamakho udatsho athi ena akakufuni uyakwenyanya. Yebo, ngingazi ke noma ngifela amacala kababa okanjani ngoba unokukhuluma athi kena kulo ozemva kwami yena wasebukhosini mina ngwasehlathini. I want to tell you what is the problem. Yini yenza umamakho akuzonde? Because umamakho wish you were dead. And wachona ngomlomo wakhe wathi noba kwakufanele ba umntwana wathi wasebenzisa igama loba noba ngangibhoshile toilet esho kuwe. Ngenye imini wathi uyinja ufana nobabakho. Vele ngifana nobaba ngoba baba ngatholwa uye 2023. Kodwa ayikho connection nokuxhumana nje. Because umamakho wayekufihle engafuni ubudibane nobabakho. Mfundisi. Ubabakho, he was the first lover kamamakho. Mfundisi. He broke the virginity kamamakho. Mfundisi. He promised your mother to marry her. Mfundisi. And he didn't marry her. He ran and married someone else. From that day, your mother, she was bitter. Mayibuka wena ukhumbula inhlungu owayenziwa ubabakho. Ubabakho wathi kuye makahamba yotshela abazali bakho ba uyeza. Makufanele uba eze waya komunye umuzi wayolobola omunye umuntu. Now akaze axole usahamba nalenhlungu owayenziwa ubabakho. Wena manje ufela izono zika babakho. Mfundisi. Umfundisile omunye umntwana kodwa wena zanga kufundise wathi kuwa kanamali. Ngathatha umalume umfowabo ozemva kwakhe ngoba uye omdala. Uye umuntu obekangifundisa wangise college mangiphala. Khathuya. Kubhlungu mntanami. Izitifiketi oyifunayo wena walahlekelwa izitifiketi endlini. Zalahleka izitifiketi zakho. Ufika ubuza umamakho ziphi izitifiketi zakho. Kateya Kaluka Salahaya Shamilada Saladosh Kadahaya Asodaya Shaluda. I want to help you. Mamakho wathetha kwizatifiketi zakho wathi soze usebenze uyofuya inja. Wathi uyinja ufana nobabakho. Sister yakho iyasebenza yonke into ihamba kahle kodwa wena izinto zakho azihambe kahle. Qiniso mfundisi. Izinto zakho azihambe kahle. Qiniso. The day ulahlekelwa certificate kwafanele uhambe wayofaka ufakela umsebenzi wambuza mama ziphi wathi umama akakazi certificate. Washo kanjalo. Wathi akazazi certificate. Wathi akangena indawo certificate zakho. Wathi ena ungamfundekeli ngecertificate. Qiniso le. Akazani necertificate zakho. Qiniso le. Phezu kwe-wardrobe kukhona envelope
ebrown. Le envelope ebrown ijijwe ngengubo ibhayilo umntwana. Iqinezelwe kukhona ingubo ezininzi. Kwezi ngubo ezininzi mawuvula iwardrobe kukhona ingubo ezininzi ewardrobe. Ngale yakwe wardrobe kukhona ienvelope ebrown, certificate sakho silapha. Ngiyabonga mfundisi, ingubo sihlezi From sibona. today, ngolesine you will be working. In the name of Jesus. Ngiyabonga mfundisi. Ngolesine you will be working in the name of Jesus. Sit down, I want to deal with you.